Mbukelo khona ekhaya ngiyabingelela ukhuluma uDlamini Umthandazi ePitritif eMpumalanga. Umthandazi mbukelo khona ekhaya ngiyasiza abantu kakhulu ngithandaze noma ngakude futhi siyahlola sikhuleke sibone inkinga zakho mbukelo khona ekhaya. Phinde futhi ekukhandeni washo siyifake eboxini sikupostele mbukelo khona ekhaya. Ngudokotela ke ngisePitritif eMpumalanga ngokuhlala ngiyathandaza kakhulu mbukelo khona ekhaya. Asikho simo esindlula mbukelo khona ekhaya. Nothi ukubhekana siphi isimo empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. Evangelwe indoda, vangelwe umakoti, uyashonelwa ngabantwana kuphela umsebenzi, la khona hlukumezeka, ngehlale kunje mbukelo khona ekhaya. Futhi ingozi yemoto imali kuyihlala uphumelele, emele ngikusho ukuba ukuthi ngikuqinisana amagama athi ngehlale kunje mbukelo khona ekhaya. Nake kufanele ngicinise ngako, noma singenza konke okukhona emhlabeni. Senze into yemali, ebhizinisi yani siyaphumelela, no okuhamba phambili kuyi-one umkhuleko. Egameni likaJesu uMongcwele Nkosi yamakhosi uNkulunkulu namandla nombukelo khona ekhaya uNkulunkulu aphakade mphekuphe Nkosi yamakhosi Jehova amandla mkhusabeka mkhanyisele eMongcwele umnikezwe amandla Nkosi yamakhosi aphumelele uNkulunkulu aphakade umsindise umvikele wonke umhlaba nyawokuphekela Nkosi yamakhosi akufinela khona le channel yami Dr. Dlamini Umthandazi uNkulunkulu aphakade koMongcwele abantu uNkulunkulu maba receive lamandla engibakhulekisa lawo uNkulunkulu aphakade ba receive lamandla enginawo Nkosi yamakhosi bese bayaphumelela empilweni zabo bese bayakhanyelelwa bese baba nemandla baba nempumelelo baba nenhlanhla zivuleke izinto njengamanje ngiyakhulekela egameni likaJesu ukuthi Nkosi yamakhosi uNkulunkulu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla Jehova namandla mkhusabeka ngenela ngaphakathi ukumbukelo khona ekhaya kwazi ukukhamba kwazi ukukhuluma uqumbena sisi ogulayo kuphela ekhanda bonke ubuhlungu obukhona ngiyakhulela egameni likaJesu phakade amen. Mbukelo khona ekhaya ngethembe I'm a prophet Dr. Umthandazi ngiyakhuleka futhi ngithandaza ngizokuphumelisa